Sanibonani guys, igama unqabile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-9 September. Ubashubeleke guys nomkhosi benokhulekani kufika ubaba omncane walaphaya kaMthembu ezobavakashela laphaya kaNdlovu la sebehlala khona. Umane nje wathi ukhulekani nomkhosi ukuzama ukwakhela umalume itiye ngoba embona ukuthi hayi impela sengathi uzoshubisa laphaya ekhaya. Ubuzile ke ubaba omncane ukuthi awungitshele mfana wami khulekani ikabala isibongo. Wazama ukubheka le nale wabona ukuthi hayi lo mbuzo impela umqonde ngqo. Washo ukuthi hayi ikaMthembu. Wathi hayibo. Kodwa yazi mina ngikhumbuli nje ungibiza uthi angize ngizoshisa impepho ngizobika leli khaya. Wamane wathi ukhulekani hayi bengisazokubiza baba omncane ikona nje ukuthi besazama nje indawo yokuhlala ekhaya la ngampela. Wathi kusho ukuthi kahle kahle leli umqasho. Uqashile la. Wathi cha baba omncane la ikhali kaNdlovu nje sisafihle ikhando kwesikhashana nomkhosi. Wase wathi ke ubaba omncane yingakho ke ngila ngizokulungisa konke lokho mfana wami. Uyabona nje unomkhosi umakoti kuzomela ahambe laphaya kuManzimande afika ahlabe phansi ngedolo axolise azehlise wabuye ekhishini uNtombo guys. Wathi malume baba omncane ngeke mina ngeke ngikwazi nje ukuxolisa kuManzimande. Uyazi phela thina sinoManzimande asaziwani sesidlule ezintweni ezimbi kabi sobabili uyoxolisa nje ngeke ngikwazi. Wathi ngithi makoti umakoti wena lekhaya uzokwenza lokho engikushoyo. Namhlanje kuzoba nomhlangano wethu thina abantu bakaMthembu nina nobabili ngidinga khona sizwana. Bathula wathi hayibo ngiyakhuluma ngithi sizwana na. Bathi yebo baba omncane. Ngampela kube khona umhlangano guys. Umphephethe Siphamandla nomkhosi Khulekani kanye noMabusi bekade bekhona. Wamane wathi ubaba omncane hawu kodwa Manzimande uyenzelani into embi kangaka ukuthi ushaya ingane ushaya umakoti wakwakho. Nomkhosi akungitshele kahle kahle sisi kwenzekeni. Ugirl waqala madoda walipheka isitshuru sebhodo lakhe ngendlela ahlezi alipheka ngayo. Wafaka spice, wafaka no rocks, wafaka aromat. Wathi nje mina ngangithi nje ngiyokhuluma noma ngiyosho ukuthi angiyithandi indlela aphethe ngayo ukhulekana ngoba abaphethe ngendlela efanayo noSiphamandla. Hayi uma wamane nje wangiginqa phansi wangishaya uma. Kodwa baba omncane ngingenza ngalutho mina bengithi nje ngiyalungisa. Waphenduka ubaba omncane wathi kodwa Manzimande kuyiliqiniso lokho kushiwo ingane. uManzimande naye sebona ukuthi khona umuntu omsupportayo wakhala wathi hayi mina unomkhosi ngamshaya ngoba wathi mina ngifuna ukhushula ukhulekani. Ngabe ngamkhushula ukhulekani ngoba vele ngase ngizalile intandokazi yami uSiphamandla. Uphinde futhi wathi mina ngiyisizathu sokuthi ukhulekani ashiye laphaya ebandleni lamaJudiya ehambe bomChristian ingoba wayazi vele ukuthi ngiyamzonda. Bathi abantu etafuleni hawu. Wathi kuphela lapho. Phinde futhi unomkhosi wathi umnyeni wami uyaguquka ethuneni ngenxa ukuthi mina ngixolile. Akagcinanga lapho uphinde futhi waphimisa igama lamyeni wami ngomlomo wakhe obolile. Wonke umuntu waswaca. Wathi ubaba omncane hawu. Wathi uSiphamandla hayibo Mabusi wabamba ngenzansi. Khulekani wathi hayi yamanga ke lawa. Yabona ngimane ngabona ukuthi lo mhlangano nje uzomane nje ubhede nje ngoba umuntu omdala kangaka manje aqamba amanga. Wathi uSiphamandla awumkholo uma. Wathi umphephethe mina ngikaze ngiqamba amanga empilweni nami. Athi nomkhosi ngicela sihambe la. Labantu badlala ngathi lo mhlangano awukho. Yikho nje indaba lo mhlangano sambi. Wathi uyakhuza ubaba omncane uthi akahlale phansi ukhulekani. Wasukuma ukhulekani wathi mkami ngilandela. Nangampela konomkhosi inkosi yami ngasagwajaza eshaya amahloni wamlandela umyeni wakhe. Sebefikile endlini hayibo nomkhosi inkosi yami engasabhekile phansi engasagwajazi lapho ukhulekani ubhizi uyasho ukuthi uyazi umuntu emdala salukazi sidala siqamba amanga uyithathaphi nje
ithatha igunya lokuthi aqamba amanga. Yazi kuyacaca nje ukuthi sonke lesi sikhathi thina besisemphamdwini wezingonyama, abantu balindele nje ukuthi basilimaze baqede ngathi. Hayibo, uthe bethi unyusa amehlo wathi hayibo, nomkhosi wona wangase usu-right nje ungacikile ngenxa yale ndaba. Wangadinwa nje njengami. Hayi, nomkhosi wathula. Wathi hayibo, ngabe ukushilweni konke lokho okade kushiwo ma? Wathula nomkhosi. Wathi hayibo, ngikhuluma nawe wena, khuluma. Ukushilweni lokho kade kushiwo ma? Wathi hawu Mvelase. Hawu Mvelase. Waphelelwa amandla ukhuleka wahlala phansi. Yabona ukuthi hayi impela sonke lesi sikhathi uvuna unkosikazi nje ubekade qamba amanga. Unkosikazi uyena impela lo osephutheni ezithola nje impama evuthayo evela lapha kuManzimande. Asazi ukuthi khona nazokusho noma azokwenza ke njengoba eselazi iqiniso ukhulekani noma uzombombothela. Egqibe avikele futhi unkosikazi wakhe. Phela lapho ke guys amazwi bela namhlanje ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.